Ukwamkelwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini kulandela umbango wasenkantolo. Amalunga asendlunkulu aphikisana nokuqekelwa isihlalo kukaMisuzulu abefuna enkantolo enkulu eMgungundlovu ikuvimba ukuqoka kwakhe. Isilo uMisuzulu uthathe isihlalo sobukhosi emuva kokukhothama kwakama wakhe obeyibamba ubukhosi uNdlunkulu uManthombi Dlamini Zulu. Igama likaNdlunkulu uManthombi lamenyezelwa incwadi yefa yengonyama engasekho uGudule Zwelithini kaBhekuzulu. uNdlunkulu uSibongile Dlamini Zulu namadodakazi akhe abantwana uNtando yenkosi Zulu noNtombi Zosuthu Zulu Duma baphikisa ubuqiniso balencwadi. Batshela inkantolo ukuthi isandla sesignature akusiso esikabayede. Inkantolo yakuvimba okwabewa kwayo incwadi yefa yase ibanika insuku eziyi15 abantwana ukuthi bethule ubufakazi babo enkantolo. Kodwa ujaji Isaac Madondo wathi ukuvinjwa kokwabiwa kwefa akumvimbi umongameli uqinisekisa ubukhosi besilo. Estatimendeni umongameli uthi ukuqoka kwesilo ngamalungu omndeni kuyahambisana nomthetho oshicilelwe ngaphansi kweKhoyisani and Traditional Leadership Acts. Iyodwa iphathi ukuthi umongameli azosayina isitifiketi bese ibe yodwa iphathi ukuthi abantu abasuke bekhona mhlawumbe abantu abakholelwa noma babhilivele sekutheni isilo sona silo samaZulu basihlonipha basinikeza zonke izinto esile efana ngabe sasithola. Ake sigadeke noma sibheke ukuthi mangabe kuthiwa isilo sihambile emabutho behleze khona eduze kwazo namanje sakhona. Sibheke ukuthi mangabe befike endaweni la kunomcimbi khona bayasaluthela noma mhlawumbe basikhuze bathi hey bayede. Okuchaza ukuthi already kwabanye abantu kade bayijena bona ukuthi cha isilo sethu siyasazi ukuthi ubani. Uqinisekiswa kobukhosi bengonyama ngumongameli kugunyaza indlunkulu ukuthi isengaqhubeka nezinhlelo zokuyigcoba. Kusukela manje isilo kufanele sihambe siye emgonqweni. La emgonqweni ila sizokwakhiwa khona, ila kwakhiwa khona isilo emgonqweni kuye kuthathe isonto noma amasonto amabili la ezoba yedwa khona abe nezinyanga ezobe zimakha ngemithi yesizulu okuyona efanelekile oba siyazi ukuthi kufanele isilo sibe nesithunzi sokuba nesilo. uNdunankulu wakwaZulu Natali uSihlezi Kalala usamukele isinqumo sikamongameli. Kubalekile ukuthi isizwe samaZulu sibe nakho ukuba nozinzo ngoba sinomlando omkhulu esizweni sakithi namaqhawe amaningi abe khona evela esizweni samaZulu nemisebenzi ehlukahlukene yokwakha isizwe. Sifisa ukusihalalisela isilo. Uhulumeni wesifundazwe wamisa uxhaso lwemicimbi yasendlunkulu emuva kokubheduka kombango. Bongani Gema, Indaba ze SABC eThekwini.